Ngiyakubingelela mbukelo wami okhona ekhaya ndawo zonke lapho kufinyelela khona ama-channel kaDlamini umthandazo. Asekuqinisa mbukelo okhona ekhaya abantu baveza ukuthi idokotela yathini siyajabula kakhulu uma sibona ukukhuleka usithandazela kusithandazisa dokotela wethu. Ngicela nje manje mbukelo okhona ekhaya ukuvula hle amadlebe. Nasi imobhekene naso. Sekufika isigaba sokuthi ugcina usathemba lutho, ungathembi umuthi, ungathembi umfundisi, ungathembi iswasho. Ugcina uphila nje, awusazi vele wenze kuphi. Uma sekuzokusa kwamnyama kakhulu mbukelo khona ekhaya, ungacabanga uyibulala, ungagive up, chubeka ufuna umsebenzi, chubeka uzame i-relationship. Ukhaya la uthi ufika khona, ufike kube khona injabulo ngoba akusho ukuthi usuhluleka kaningi, akusekho oruna mhlawumbe awudela i-relationship. No, kunobumnyama obukhona obulwa nawe ukuthi ungaphumeleli. Lalo ungakadla ekhaya, bakureyphile. Awunamali, awunalutho, uhamba zonke izinyanga, imali yakho iphele yonke ithi inyanga, emsebenzini uyahlukunyezwa. Uzozothola kabuhlungu ngokuthi udlala nomuntu. Kukho abangakufuni, abantu bahleba ngawo, lokuchama abantu abaningi abajabuleli lephunga elibi nesicitho awuthandeki. Nkosi yami, ngicela ukuqinisa mina ngithi Nkosi yami, mina ngibuya kwenye impilo engize ngikwazi ukuchaza. Umuntu nomuntu okhona emhlabeni efaya lakhe mbukelo khona ekhaya. Umuntu nomuntu ehlupheka andlule kuko njengamanje. Ngicela uvala amehlo njengamanje. Ngicela ukufundisa ukuthandaza. Sale kwenzela mina manje. Sale bayisilima sami uvele ubheke phansi ekhanda. Uhloniphe lo mkhuleko wakho enzokwenzela wena njengamanje. Uhloniphe mina, I'm a prophet. Thandaza mina. Ngiko konke kuwena. Ngikhandlela lakho. Cela ubheke ekhanda phansi. Nkosi amakhosi na umbukelo khona ekhaya Jehova namandla. Siyachumana ngani ngama-internet uNkulunkulu namandla. Nakhona kunemoya emibi, namademon, nama-scam. Kodwa nonke samakhosi lo mkhuleko enginawo onamandla uyangena kuloya muzi labafela khona njalo. Kule relationship exoshana khona njalo. Kule moto ewa njalo nokuthi uthenga umuntu akho yegcika iyawa. Uphela izisu. Usenzena abakuthandi. Awucashwe leyo CV ngithi mina ngiyayithinta nje manje ngishaya stamp egameni kaJesu wena uyacashwa. Egameni kaJesu wena uyaphumelela. Egameni kaJesu wena uba nenhlanhla. Egameni kaJesu wena manje uphupha kahle. Phakama isithunywa sakho, phakama idlozi lakho. La kufika wena khona abantu bayajabula, abantu bayathanda. Nkosi amakhosi uraphathe nangumbukelo khona ekhaya ngiyamcelisa ukufuna amandla mhlaba wonke jikelele. Ngiyahamba egcina isidibana nawo bonke ababuya bakhona abakude abafisa ukuthi basite ngesami sandla. Nkosi amakhosi wapha amandla ukuthi ngiyawukhuleka bese kwenzeka imanga kwenzeka izinto bafuna umsebenzi sema-trucking. Bafuna ukudriver abalala ebusuku sebahlukumeze kakhulu akulungi lutho Nkosi amakhosi abakhonkondla abantwana babo abakhonkondla imindeni yabo. Nkosi amakhosi mongcwele phakamisa amandla akho Nkosi amakhosi. Jehova mhla aphila amandla Nkosi amakhosi ayibenzwa ubukhomkhulu bakudala lesibendlule emhlabeni ebese bangaphahla vele kwenzeke bangakhuluma vele kwenzeke njengamanje Nkosi amakhosi makwenzeke kuphela nakuyimbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu amandla egameni likaJesu yehla ngilozi umbusisa la kufisile uzophakade. Amen. Umbukelo khona ekhaya ngiyakuthembisa uzophumelela. I'm a prophet DR mthandazi ngiyathandaza ngiyakhuleka sePrimitive ngihlala eMpumalanga angithi kangwani Swaziland ngiyatholakala mbukeli. Inkosi ibusise mbukeli nginamandla kaNkulunkulu ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela. Ngiyangena emanzini ngimthandaze ngiyakukhandela ukufuna intambo iwasho yonke into iyakusiza mbukelo khona ekhaya. Ungaoda futhi newasho zakho sayifaka eposini zifike kuwe UK, America, Zimbabwe, Botswana, Maputo, ngithi Malawi, ngithi Zimbabwe. Imina I'm a prophet mthandazi kuyenzeka nje manje empilweni yakho lokhu lokuphethe manje kuyakhwesha la ubuhlungu khona mina ngifuna ubambe ezingikhuleka mthandazi. Nkosi kubusise. Hallelujah.